Yazi lashisa ilanga. Ngiyalizwa mkhulu. Ayilaphumile lo. Yazi mfethu nginenkinga. Asikho nje inyango yaziyo nje ngala. Hayi. Hayi hayi. Yazi mfethu ngixakeke ngempela. Ngidinga umuthi wentombi. Uma nginentombi la engiyibuke ngayithanda manje. Iyangilwisa impela. Awufuni uba yimina nje vele intombi ingenayo umuthi. Hayi cha iyangihlula ke le ngeke kunyanga. Mina ufana ngisemadala. Kodwa kuzomele ngithole la bathi ukhanda lenyoka ukuthi angimazi ukutholala mama la. Hayi. Khanda lenyoka basho njalo. Hayi apha isobhuya ntambama. Ukuthi angazi ke soqala sithi siphuma sibheka ngaphi. Khona bathi sisangoma nje khona sihlala la ngenzansi. Hayi ke uma unolwazi ke laso ngizokungiphelezela. Angisabe ngisho kuzo. Ya hayi. Ngempela ngixakekile. Hey, niyaphila. Awu kuyancengela. Hey, sikhona sikhona mfo. Hey, hey sizwe ilanga. Hayi likhona likhona leli ilanga, hayi likhona hey. Hey saphumile lona. Hey wasiza kwafika, angisafuna usizo lakho kanjani. Kumele ungilayele isangoma la, ngidinga umuthi wentombi. Oh umuthi wentombi. Ya, hey manje kunentombazane nje ekhona ngala manje. Kumele ungisize yabo. Ungilayelele umuthi lo wesangoma. Zona zindlala intombi kodwa ngicathi nginayo iplan khona inyanga engiyazile okhanda lenyoka. Ukhanda lenyoka uphethe umuthi and umuthi wentombi engicabanga ukuthi unganisiza kule nkinga yenu yabo. Ya ngike ngasizwa ke leso sangoma ukuthi bengingazi ukuthi sitholakala. Awu ufike entshweni ke yabona lana amasinyuka nje la. Sophuma sithi nje sigudle ngizokukhombisa mina sohamba sifike ukhanda lenyoka ngoba vele siyazwana ke na ngoba insizwe eliphethe impela ikhubalo. Hayi engcono ke sengisizakeleke mase ngixhumene nawe. Sofika ntambama ke lapho ungikhapha yabo. Khuleka khuleka ubala lolo. Mina nje ngizothi itshwila ngisaya khona mase ngibuya ke ila ngizobe senginithatha khona sasihamba ke sisekhanda lenyoka. Ah okay kungithinteka. Hayi khuleka ke mfowethu. Sure. Hey, sesiyafika kuba le ndoda. Hey. Ngisathi ikhona la mangaphosisi kodwa hayi uthi ngiqale ngiyizwe ukuthi ikhona le ndoda. Hey. We, hey. Ivaliwe ifona le ndoda kodwa hayi asicheckeni khona la ngaphakathi omadoda ngoba ngicathi soyithola ngoba kulezi insuku ayikho busy. Singehla nje sithi iqhusi bese iqalaze okanjani lapho. Hayi asizameni. Asiyeni khona. Nesiqiniseko sokuthi ikhona la. Hayi ngineshow wena nsizwa wakithi ikhona impela la mangaphosisi. Hayi ikhona impela hayi asingeneni asingene siyishekhe lensizwa. Hayi no wensizwa zakithi hayi ake ngisale la ningene nina ngoba lensizwa ngiqonda ukuthi vele ifuna nini yabo. Hayi sesibongile. Hayi angene ngaphakathi bafowethu. Hayi sokupheka. Hayi ngizonilinda khona la ngizonilinda khona. Qonqo. Qonqo. Yena mfana. Amakho. Ya ngikhala ngani? Amakhosi ngisadinga usizo lakho. Olukanjani mhlawumbe? Njengomuthi wentombi. Umncane kangaka mfana usujaha intombi ngemithi. Hayi thunya ubhuti lapha ekhaya manje yena ubambekile. Oh ngiyakuzwa. Ngizakusiza mfana. Oh before sifike emithini awuqala ukhanyisele kuqala. Makhosi. Ayikho sikhanyisa ngephepha elibomvu. Makhosi. Uma uthi khona ikhoyini unalo ngalifaka kunenkinga. Akukho lona makhosi. Siphelelayo. Unesho ukuthi alikho ikhoyini lapho. Bhekisisa. Makhosi. Siyakhuluma ngomuntu. Uyabona umuthi lo? Makhosi. Umuthi lo uzowukhotha. Makhosi. Ubiza igama lale ntombi oyifunayo. Makhosi. La ulomo omnandi le. Makhosi. Impande oyifaka la phansi kolimi, then bese uyakhuluma ke nentombazane. Makhosi. Mawuhluleke lapho ke koba uyisebenzisanga kahle umuthi. Makhosi. Akubonge mfana, hamba. Ah, makhosi. Hayi, sokuye sikubona. Ngicela ukuthi ngizodlala la. Hamba wena umeleni. Hayi ke sengibongile ndoda. Hawu insizwa kithi ngiyajabula ugcina usizakela. Hawu uthini umfowethu la ngaphakathi? Hayi nungisizile nje noma ebuye eqole kancane emalini. Oh ngiyamazi uyashaya ke emalini. Hayi no mfowethu ngiyajabula ugcina usizakele futhi nje sesingaphumisana ngoba vele nami ngisafuna ukunyuka ngengala. Nale insizwa yakhe sihamba nayo vele igcina ithe isanga la esitolo sewubamba okusa 8 amanyane yabo. Hayi ngibongile. Hayi asiqhume impela. Sisihamba ngisacela ngibolele sisihamba naye ungenankinga. Thando uyavuma. Suvuma elanga ngiyabathanda abafana sisi. Kanti wena mina ngithanda. Hayi ke mina ngo-Andile ngwala kandlela ngenzansi bengajabula ukukwazi. Ngothando. Ngiyabonga ukukwazi. Yabo ngoba ngumuntu ofikayo la endaweni. Bengizocela ukuthi ngifayile inamba yakho khona ngizokwazi ukuxhumana nawe. Uzoyenzani inamba yakho? Cha bengithanda ukuthi ngawo wena ongifundisa la endaweni. Hayi siyabonga ngizofonela lini. Inkabi yami sengigcine ngayithola inamba yale ngane nje. Hayi ngiyajabula wena nsizwe umfowethu ukuthi ugcina usuyitholile inamba yale ngane ngoba hayi yona impela ibidingeka. Hayi ngiyajabula ndoda yakithi. Hayi hayi sengivele ngahlangana nayo nje la endleleni yabo. Hawu kahle insizwa yakithi khona khona la. Ngiyakutshela khona nje la uyasebenza ukhanda lenyoka. Uyabona ke kodwa ke ngcono ngoba ugcina utholile lo muthi. Manje le ntombi yona ayinalo ishende nje. Eyi angazi ke lapho. Kodwa nje kusamele ngixhumane naye futhi ukhanda lenyoka engisize ezintweni ezincane yabo. Hayi sobona insizwa yakithi ukuthi simisa kanjani kodwa hayi singabe siqhubeka nje nendlela ngoba usuyitholile vele le ntombi. Ya sami khona sasemfaka ethanda. Vele Thando umisa ngokuthi umqome lo mfana. Khoma nje unike kanjani inamba yakho? Uthe kona ngizokwazi ukumazisa endaweni la. Yona lokhu afika nje akayazi le ndawo. Shuthi phela. Asho Thando, yeka uthanda abafana waqala eprimary. Waqala ngomzi. Wathi uma uphuma komzi waya kuThabo. Manje usufuna ukuza kulo mfana, Thando ukhuzela. Hlukana nabafana. Phela abafana ngibabizi ngabayabizela bona. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi abafana yini abengangishiya. Kodwa Thando ngithi khuzeka. Hlukana nabafana. Mhlawumbe nawe ukuhamba uyobona abantu abahlula, mhlawumbe maybe bazokusiza. Hayi kodwa ngifune ukugcina sengifana nawe. Usunama ex amangaki nje uhlalela. Buka ukwazi nokwabala into amaningi kakhulu ayithanda uhlukana nabafana. Uyongikhumbula ngelinye ilanga. Usuwenza ngathi nawe baningi ngoba just two kuphela. Akukhuza nalento yakho ukuthanda abafana Thando. Buka manje unjani? Thando yini manje? Awusangifuni. Yini? Lonto yakho uhamba uma nabafana la kubonile adume nomfana lana. Andile ungazi ucabanga ukuthi Andile ngimbonile adume nalomfana la. Kade ngicela ngimsize. Hayi, Maningi amantombazane sengaze khethe wena nje uwedwa. Ubone mina phela ngihamba emgaqweni. Bekhona nje uQueen. Ubengaceli ngani yena? Thando ngiyakukhuza. Kade ekubona uma namafana. Ngiyacela. Cela unginake nami. Uzothi uma ngime nabafana ngiyaba ngijola nabo. Shuthi phela wena uthi ngabe ngisamake nabo. Yini engabuye ngiyicabanga ngaphandle kwalokho? Akukho. Maybe mhlawumbe nawe kumele uhambe uyobona labantu abahlolayo. Yazi uqinisile mfethu uthanda into yokuhlala insingile ayikho ngayo. Nakho vele shomi sesifikile nakhanda lomuzi. Ungabi bashawa uvalo nje kuyasabeka-ke nakulo muzi. Angeke ngeke kube ngalutho. Hayi sizobona phambili. Awushelo, intombi ethi kanje ayishelo. Hayi. Anginankinga. Ngizokusiza lo. Yabo lo muthi lo uzogeza ngawo. Uma ugeza ngawo ubiza igama lalo mfana omfunayo. Sizwana. Geza ngalo muthi ubiza igama lalo muntu onjani omfunayo. La ugcobe emashinini. Njalo nje uma uphuma uyageza la uthatha lo muthi ugcoba la emashinini. Sizwene? Sicela inkanyiso. Hayi siyabonga. Nabo hambani kahle ngane zami. Yo hathi nginenkinga la. Hey, Thando ngiyamsola impela ukuthi angijolela. Ubhala leyo ufuna umuthi kubo bakakade. Ya khona ngizomsesha nami babuthi ngabe unasona isichitho. Ya khona impela kumele usithole isichitho phela lo mfana ukujwayela kabi. Thatha intombi yakho ukhona. Hayi mkhulu mfana. Mfethu lo mfana and bengingaqali qobo ukubabona. Yize nje noma kade ngiyithulela nje kodwa bengingaqali ukubabona. Lo mfana mhlawumbe khona la kathathe khona umuthi ngeke zethembe kanje lo mfana. Hayi ngiyazela futhi khona la uthathe khona. Hayi kodwa maqhubeka kanje uzogcina ebenkinga lo mfana kuwena. Kona nje nasho nihamba nje ufike uthatha umuthi lapha nombhokozo lo mfana isichitho izophela yonke lento. Hayi ngizohamba khona kusasa nje. Ngiyobheka ubaba kade uthi uthini. Ngisho ngeke ngangisiza uma uthi uyasiza impela uphethe wonke umuthi. Ukhala ngani? Hayi bengizocela usizo noma nje. Khona umfana odlala mina ngaphandle ufuna impela ukuyithatha intombi yami. Oh, manje nawe usetshenzelwa imithi ekubambeni iy'ntombi. Hayi manje lo mfana ngiyambona ngathi naye khona la akathatha khona. Oh, nawe weak ngaleyo ndlela ukuthi ngaze usebenzise umuthi. Khuluma-ke mfana zengane. Ngizocela ungishaye nje ngomuthi isichitho. Awufuni ukuqala isimuthi kancane nje ezulu. Hayi, usukela imali mfana. Ufuna umuthi? Yeah. Okay. Miningi imithi. Ufuna isichitho? Yeah. Okay. Fike ekhaya-ke lapho. Phela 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 vele mina ngisasanda kuqala la ngangi. Hayi, asiqale sikhanyise kuqala. Ngisakhona nje manje. Yabona kulo muthi lo uma uhamba hamba hamba uma ungakhali ngoba wena ukhanyisa kancane. Khanyisa kancane. Mina ngiqala ukukhokha ku-50 rand, 55 kuya phezulu. Nanko umuthi. Yabo lo muthi lo uzowuthatha ugcobe entweni ewukhulu. Bese ubiza igama lalowo muntu. Ngeke kadabuleke-ke lapho. Sizwene? Yeah. Hamba-ke mfana. Queen kancane lapho. Uyaphila ke? Ngiyaphila. Hayi sikhona sikhona sikhona. Ya uqhamukaphi? Hayi bengibheka lapha boThando. Oh hayi ngiyakuzwa ke. Phela ngale kade ngithi ngifuna ukukhuluma nawe agcine ngakubonanga kahle yebo. Ya manje ngifuna ukutshela into encane angazi ukuthi libizofika kanjani kuwena. Hayi awuyisho ngizobona ukuthi izohlala kanjani. Oh hayi nje before silapha hayi bekuyinto encane nje ukutshela ukuthi nje vele yabo the time ngibona lapha ngave ngakubona ngakuthanda yabo. Ya so manje wena awungithandi. Hayi kuzobonakala. Kuzobonakala ngesikhathi. Hayi kuyezwakala ke lokho. Hayi uphi Nthando? Hayi ngimshiye lapha kuyo. Sengifikile phela mina kanti ulapha. Hayi phela awukwazi ukuthi ubhizi kade sivumelene kahle ukuthi uzofika. Hayi Thando, musukudlala ngami unamanga wena. Kanjani manje ngoba phela ukuthi uzofika manje usungitshela ukuthi ubhizi. Hayi ngeke, woza wena musukudlala ngami. Hayi woza uzongifica la. Ngifuna izitori njalo uma ukuthi sigcine sesingahlangananga. Uyazi ngiyakuthanda. Ayi ngeke fanele ngoma kodwa ngiyidlale. Ngiyakuthanda. Uyazi ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Uyazi ngiyakuthanda. Azikho inkomo. Awekhamandla. Athi ngimlinde la lo muntu. Ngeke ngikufonele ngimuzwa ngocingo. Hayibo. Hayi lengane ayikwazi ukubambisa udonga. Ngathi noma ngisendele noma message ngephone. Ufuna le igangeni nje. Hayibo umbuzo njani ke lo ngilinde intombi. Yona ithi ilinde egangeni nje. Ah, oh, umsisi. Ya, imina. Ndoda wale sibangana intombi. Oh wena auntie. Wale sibangana intombi. Wena uthatha into. Wale Wena uthatha into mfana. Wena uthatha into mfana. Wena uthatha into mfana. Hayi ngizokuyeka ngoba uzana no vitamin mfana. Ngizokuyeka. Emsizini wacasuka. Uhlangana nakho nendabeni zami, hey, uhlangana. Hayi bekuthi ufuna ukuphila. Awukuyadlala kade lishaze, hey, sekimsothile lo mfana, hey. Eh. Yabona ke, umhlanhla lo umsakazo sichithe umhlanhla. Ayi khona Usebenzisa ngalo mfana. Ke lo mfana uzana no vitamin nje. Ayakho no inkinga ke lo muntu lo, hey. Skobha sobha ngempela. Kumele sijike before siyenze le. Ayi. Sichithe la. Hayi khona sizosebenza lapho. Ayasana. Ngibamba lo mfana lo. Ah, kumele ngixhumane no vitamin nje mangisuka la. Ngicasuli. Ngisalila ngibona ngeke. Ndoda, lo mfana umsizo usevela ngixakasela intombi. Awu usho kanje insizwa yakithi. Ngiyakutshela sesilwe into ende kabi nale ndoda. Imali insizwa yakithi usho lo mfana lo ngathi unomzimbanyana. Lokho okondlekile yabo. Ngiyambona umfana ngathi unenkinga wena insizwa yakithi kodwa fanele sithole indlela yokumqondisa. Ya unenkinga. Ngoba impela hayi cha fanele eshayekile impela insizwa yakithi ngoba vele le ntombi yakubangisa kuyona. Madoda kwazi kwanzima. Hayi cha kunzima mfethu kumele sihlangane nje yabo. Baqede masishane. Hayi no nsizwa kithi sizoyithola indlela okufika yokudila naye lo mfana lona sheshe nje simqondise lapha nalapha ngoba phela nsizwa kithi le ntombi kumele uyiwinile. Khona nokunye kokufile kwazo silamula nakho bengibona ukuthi silamula kodwa kuthanda. Oh sebeyithini. Bayithini bangihlanganisela. Hayi khululeka nsizwa kithi bafana nje sodila nje nabo soon. Thina nje sibe siqhubeka nendlela ukuze noma kuthiwa sihlangana nabo sisheshe nje sibalungise. Hayi asihamba. Hayi sike sicheck-e lo muthi uyasebenza. Ngoba ngasebenza impela uzongibona kahle noma khosi. Ulatha ngicela nje. Hayi. Mnuke insuku embili lo mfana. Akanuke kabi. Isuka nje uduze intombi yami. Uthi usabathe uyazama konke akuzamayo. Kungalungi. Ngisho sethatha imithi yo vitamin kungalungi. Akanuke kabi lo mfana phambi kwentombi yami. Behlukane. Kungapheli ngisho insuku ezintathu lezi. Sithembile mhlawumbe uyasebenza. Abantu bahle naye lapha emini. Uvela ahleba ngawo, athi zangasusile. Angiyambona. Hayi mina ngikholelwa emuthini intombazane ngiyakuyona ngqo. Hayi angikholelwa emuthini. Ubakholelwa emuthini. Nami nje intombazane ngiyangqokuyona ngilokhu ngihambe ngiyokhandela enye ngoba ukhandela bayashaya kodwa hayi. Ngiyashaya nje andilo okholelwa emuthini. Uhlanga kuyaphuma ukuthi ubakholelwa emuthini. Oh. Angikholelwa nami emithini. Ukhuluma futhi into ophikisa yona wena. Madoda nami uthi ngithi ifila ngizambona. Suyancela mfana. Kodwa ubona mfana usana ngidudela ukuthi usika kanjani. Hayi ngifakaze mina lapho. Yini vele nengayi vele into omningi bafethu umuthi. Ah ngangibone nami. Ayona le nto okusebenzisa umuthi iyingozi ngoba uma usuphuphile umuthi upha ngathi awukazi ube nentombi. Inkinga zingikhumbula ukuthi umuntu sekumele ahambe efike uvithamini yonke indawo le kuhamba khona. Hayi selongasho lo mfana nje ngisenkingeni. Kodwa hayi ngangingekho wrong lo mfana vele ngitshela yabo yithathelana intombi. Ngitshela isikimu sami sishawa uvithamini. Yabo isichilo sanga-7 ngamshaya baba. Ngiyamsiza. Ungenanhlwane. Yini sanele. Ya ngisiza nje. Ngisenkingeni uvithamini ngifuna phansi phezulu. Wena kuphela ngikuthembile la. Ithini indaba yakho mfowethu? I-vitamin 2 ngifuna phansi phezulu selongasha u-andile phela. Ngisenkingeni sengihamba ngivika yonke indawo manje. Awukhululeka si teamwork. Teamwork kwakho la. Hayi naye kade ungaphatheki kabi ngikuthembile. Hayi khululeka. Hayi. Kumele sitshele noSipho-ke le ndaba. Ya, siseqhamuka. Ya madoda. Sipho. Usale nalendaba engikuxoxele yona. Awuyisho. Abantu bahle sihleli naye lapha emini. Uvela ahleba ngawo, athi zangasusile wena. Ha. Athi ufuna ukuyoshela ungaphethe umuthi. Athi utshela ngathi usile. Ha. Okusho ukuthi kumele iphathe umuthi ngenkani. Hayi ya, ngicabanga kanjalo. Athi lo mfana loyo udinga induku. Bathi dasala la ngabe ngisomsolva. Hayi bo, phela nathi siyafakathi lapho ekunjalo. Hey buya. Mina bengicabanga ukuthi asimele asimlindele ngoba kuyashiya ukuthi ujwayele ukudlula ngala. Awunakho ukushila zala lo mfana. Ya, asihlaleni phela phansi. Sanibonani madoda. Efuseko la dlula. Dlula. Nakho ngingaphuza umuthi. Ubona njani manje? Usibona. Yafe sidinga iplan phela ukuthi yabo nje sisenesikhathi ukuthi ovitamin bayefika nje. So babamba kanjani ngoba abantu bazongishaya ngisho nje laba khona nje baplanela mina. Khululeka akuplan into ekhona. So uxoxa nje. Ngesikhathi kuhamba kwesikhathi. Ya khona uplani yakhe. Abafethu. Awunkabi amazi kasodla. Ile ngijwayela kabi nina. Kade ngisale ngixoshile uma sengibuya ngiyangibiza. Ukuthi sixoshile yakhe akusho ukuthi sakusaba mfowethu. Noma ngimsabi phela. Kanti phansi. Siyazi ukuthi awusabi. Ingabe nidlala ngiyabuya ngisawuthanga. Sini phela manje ningavuli ngapha. Wow. Usenza nje phela madoda. Usimosha lo mfana yezwa. Ayisombamba lo mfana. Hey, ye wena. Uzala. Hey, madoda. Awusimbona ubheka ukuthi yena. Uvululwe ngalo mfana. Hayi, hayi. Somthi. Uthi ngidamka. Ngiyakuthiwa. Ubuthini ngami ubuthini ubuthini Ngcono nanginovithamini. Awuye insizwa akithi. Awuhamba kanjani? Hayi hayi sikhona sikhona futhi sikhona. Ya, ey, cha ungabisakhuluma mfowethu, angiphelezele nje siyofuna labafana sebenginyenyisile. Oh insizwa akithi labafana laba. Hayi sebengiciki ungwangi. Ima insizwa akithi akwazi babone nje namhlanje. Lutho, wena sifuna nje sivele sibabambe one by one namhlanje. Sebejwayele kabi kakhulu. Hayi bajwayelile insizwa. Hayi no insizwa akithi sivele siphume kanje. Yini kwenze njani? Sengishayile. Shawo ba umsizi. Umsizi. Nalo muntu lo ahamba naye logqoka isikibha esibovu. Okay, ungabisachaza ka sihambeni bala nje manje. Ula umsizi. Nibonile kodwa lokho kuthiwa ubheka sikushaye kanjani? Hayi ngibone ngikhathele ngikhathele ukuthi ngimshayile. Awunabo la. Ungesibone. Ushayile. Ona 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 kade futhi akwazi umshana kakhulu. Hayi kuyoba ngcono impela engakhulumi. Kuyoba ngcono engakhuluma ukushaya abantu ngoba. Hayi okay labo ke laba. Ha, ngeke ngibaleke sozila. Abafeni nangishiya. Ya insizwa yakithi. Ngiyezwa ukuthi uyayidalela wena le ntwana. Awusondelelana asike sizokubhekana njengamadoda. Angidlali mina. Ngiyabona ngaze ngifuna ukula wena awuzazi. Oh ya. Wena ngiyenza kuwe. Ngiyakuza. Hayi. Akushaya lula nje. Sihambile sawushobhelana wena wena usekho wenzani sanele Sanele wenzani? Uthatha ama-chance mfana. Wena Yini kwenze njani? Umsebenzela ngishaya mina. Wakushaya? Ukunika ubaba angazi kahle mina ukuthi nguba. Eh angazi mama. Hayi khululeka mfana ngisobalungisa hlala lapha. Umsizi nobani? Ngoba kade bekhona. Hayi umsizi nje ungishayile nawe nabangani bakhe lapho usanele noSipho. Khululeka. Bashaya ke labafana yazawulwisa okwendoda ngempela. Hayi nona ngizozwa ukuthi bangifuna nje ukubaqondisa. Futhi ngoba ngikutholile kokumsizi nomzimba ondlekile athi ufla ohleli kabuhlungu ngisazokuthola. Awusebenzile nankabi yami lapha udoti womuntu phela le nto. Umthole kahle ngempela lapha nayi. Hey umthole kahle. Yabo nje ubhekani. Ugange kakhulu naye wahamba yedwa. Kanti lena nsizokuthi wena ubusuyephi wena de sebembhonya nje. Angoba mkhona la bengisakwenza lapha kwesami yabo. Oh hayi no yazini naye lo bhekani kodwa naye uyathanda ubumama. Usigangelile lo ubuya kwamba wedwa sikahle sinezinto. Uyokuqala nokudla kimi. Bengazi nolobo mfana lo uzofika ebengishaya. Uthi ngiqale ngisendele uvitamin message la. Abafana bangijwayela kabi la. Madoda ayo madoda. Hey, animeni kancane. Nangu khanda lenyoka la engifakile imessage uthi ubani obhonya indodana yakhe lapha. Oho. Nayisisaka inkulumo madoda. Madoda. Ayi angimthintanga. Wabona ke insizwa yomfowethu ayithandiki into enezimpi. Izulu lizolishaya namhlanje nizima kakhulu. Hey, nayisusa inkulumo. Hey, ngiyamsabela umsizi. Umsizi phela ushayile inkabi le. Phela ushayile inkabi lena yabona. Ey nami ngiqhatha kumfana okhanda lenyoka nenduku kodwa mina ke ngiphume kanje leli izulu lingaze lishintshe kabuhlungu no. Siyakhanda lenyoka phela lishintsha ngempela ke kodwa kodwa. Siyompotsha nkenze nje. Lamagwala kanje sanele ithimbi kanje. Hayi lamadoda asuke afika eshubisa nje la ungafike ndoda ngibona ukate baleke nami bengeke ngisasa lapha. Hayi insizwa yangazi nayo bengeke ngibaleke mina noma ubhalake kahle sipho kahle sipho uzobaleka esho omunye. Ngeke ngibaleke mina. Sibabize ke nje uyashintsha ngayo kodwa umuntu ngeke. Hey ngiyabona. Uhambe kuyophumula ke khona soke siyoxolisa kukhanda lenyoka. Hayi yena nsizwa kithi vele fanele simbonile ukhanda lenyoka sixolise ngalesenzo esenzeka ngalolu suku loluyana kuze kudemejeke nje abantu mayelana nesimo sezulu kanjalo. Ngoba waqeda ngempela. Hayi waqeda kakhulu ukhanda lenyoka ngaliboni izulu impela nje lishintsha libe emnyama ngangazi ukuthi kanjani. Ngeminute. Cha unzima ukhanda lenyoka. Hayi ingozi. Kodwa hayi fanele siye sombona nje sixolisa. Hayi nami ake ngiphuthumela ekhaya nje ngithi ukuyosaphazisa nje lapha. Hey bafana lafika leli izulu mnene. Hey lafika ngikade mina shoka shoka lapho nalapho. Yazi wekade usishoka izulu impela likushoka impela uzugxuma likulahlele kude. Usangana ikhanda mfo. Hey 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 leli yazulu lena ngaliqamba. La ngithinta kanjani mina? Hayi kodwa wekade ngoba sihlala endaweni eyodwa nje sisazoshekana mfowethu. Kufanele sisaphuthuma khona nathi. Sinokuchecka nomsizi la ngalami choka choka. Kanti bazothini impela mabethola ukuthi mina engathi baba kabashe ngezulu. Ay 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 yazi impela. Hey othi ngihambe ngomndono. Yazi ukade uthe ekuseni. Ilizwi lafika ngakini. Liphi izulu manje? Lela cishe lasilimaza vele ishoka usakhumbulile. Oh kanti usho lekho umuntu lamshawasa ngani igana uma kunje. Oh madoda. Ukanti engawishiso yini le nkulumo? Athi ngikazeke umkade ukuba uhlobe naleli zulu leli. Nami ngiyabona. And uyathintana naleli zulu. Ngiyakhumbula uShaka Zulu ethi singabathembi abantu abafishane. Hayi ndoda, sesingekho phela ngesikhathi soShaka Zulu. Hawu. Hamba uyihla uShaka. Hayi, sambele madoda. Kodwa ukasamele sithi kumhlola nje. Bese ngeke ngifonele uThando. Kunjani Thando? Awukuze phela kule ndawo yakho ethanda kakhulu ave ngikukhumbule chomi wami. Ayi okay ngizokulinda. Bye bye. Bengisaxoxela-ke osokumnandi kanjani mhla sihlangana noMsizi. Hayibo, uMsizi kade anihlukananga futhi naye. Hayibo, andile njalo. Shuthi wena ekhanda lakho kusaduma uMsizi. Adlule lapho ocabanga wephethe ngisho ama-present, ama-Doritos, ama-Bis nama-yogurt. Okumnandi ukuwena lolo suku. Nami ngiyafisa ukuthola umfana ofana no-Andile. Inkinga usavele siyaphazamisa umfana kuthiwa uNsizwa. Wenzani manje uNsizwa? Hayi, khona bengiphathele kona-ke la. Lokhu nje ngikwazi ukuthenga kahle. Lana-ke okwe-Valentine nazo iy'tolo ey'philayo azikho ngalapho. Ngiyabonga. Okwethu, asinganesibili. Ujolela eduze komuzi wekhanda lenyoka. Sawubona. Ungazophapha la wena. Ngiyaxolisa. Kuhle ukuxolisa. Wena Thando ngizomtshela uMsizi ongikahlwayo. Usujola nalo mfana futhi. Hayi, ngiqhubeke nendlela yami. Ngoba ngiyadakwa vele. Oh, kanti lo mfana ngimoshela kanje yabo mina ube ngangikhona ngavele emsakaze phambi ngasukumi phansi. Hawu akugcinanga lapho wathi uzotshela uMsizi vele uMsizi waqhamuka nangempela. Hayi adlule lapho. Ngelinye ilanga ngathi ngihambela nje emgwaqweni ngahlangana nomunye nje umfana umngani kaMsizi wangishela. Hayi, ngani mina mhlawumbe unginikeza ithuba ukuthi sithandane ngikutshengise ukuthi ngingani ngingakutsheli ngomlomo. Ubone ngezenzo. Uma ungamnika ithuba ukuthi nithandane, umbuzo wakho uzophenduleka. Oh, hayi kuzobonakala. Awuyiphethe nefoni yakho lapho usuyibamba ngale lapho Hayi ba ayikho ke. Hayi kodwa khululeka. Inaba sesizayithola masiphinde sihlangane ngoba amafoni asiwaphethe. Ha, ungakusiza ngathi hamba kakhanda lanyoka buka nje manje. Hayi kugcina ngalowo mfana no-vitamin O. Ha, kanti baningi izogcina usushela nokhanda lenyoka o. Ngisaxakile indaba kaThando, hayi hayi ngiphethe kahle. Hayi unakabe mona ikhona indlela yokudila nalo mfana lo. Khona umuthi engiwulande lapha kude. Asuthi angikuthatha ngako lokho ndalanye ukhanda lenyoka mina. Lo muthi lo kade ngichazela mina uthe umuthi ugcobe esandleni uhlikihle. Masuxhawula lo mfana lo uandileke ngawo. Kumele ngathi sengimxolele masibona. Yabo masibona ngimxhawuleke kuzozenzakala. Uzothi mase ethinta uThando ebudele ibisichitho. Oh, kusho ufana nesichitho. Ehhe, uthi awube isichitho lo muthi kahle. Hey mfethu, angayasiza isengikhathele umndili izinto. Ko angikhumbule kombe iziphi izimpi owakwazile wena. Hayi, ngikhuluma. Hayi, siyeka lo. Wasibhekile, awutshele kahle. Ubani intombi yakho? Angifuni ukunitshela. Ngoba Ngoba idla umuthi nami ngisafuna ukudla umuthi kwasizulu umuthi. Hayi bo. Awuzwe lo mfana uthini? Wena futhi sehamba lo uthini? Ubona indaba. Kwathula-ke namhlanje kucwebile nje nensizwa yomfowethu angiyiboni kulezi insuku. Hayi, ake ngithi kulule inyawo nje ngishaye iwokhi kancane, ake ngithi kuyoqalaza nje ngala ukuthi angizubona nami ngale ndaweni. Isho namhlanje ilanga lishona. Eyi, awuthi ngifonele uVitamin ngimuzwe ukuthi ulaphi. Khona uma sengihamba ngeke ngixakaziswe yilaba bafana laba. Yebo. Ya ulaphi? Hayi kulungile ngizokubona uma ubuya esikoleni. Sure. Andi le mfowethu useyeleni la. Angihlale le ngisathi ngilindele okwengane. Uya. Ya, awuthi ngikufonele ngikuzwe mhlawumbe kuze kuyibambe ifoni yami namhlanje. Hayi akuzange. Hey, ayingeni yabona-ke isidina sodwa-ke lesi. Awuthi ugcineni vele. Sana kugcina nje ey'nsukwini ey'mbili ey'ntathu ey'dlule. Ayinokuthi mina kade ngamgcina vele angisamazi usahlalaphi. Yabo kulezi iy'nsuku usaxinwe yisikole wena ndoda. Yes, no, saxozelana. Unjani? Uphi usisi wakho? Usekhaya. Sacela ungitshele ukuthi kunobhuti omcelayo la phansi kwesihlahla. Papayi. Hey, asambe. Ayisekho le nto isihlahla. Hey my guys, asabona nabafana abawu-3 nje mhlawumbe. Hayi, uzobenza abafana abawu-3 owethu. Akithi sephumile. Uyangiphaphela, uyabona ukuthi uyangiphaphela. Ubona sengifuna ukumisa. Sesukile ke la. Sesukile, sambeni. Uyaqina kodwa. Hey madoda, ngisafuna sike sihambe emgwaqweni. Ade agcina ukushela. Lo ngagcina useyingane, ngifuna sike sihambe siyaqalaza amantombazane la. Funa nawe ubufakazi komsizi. Hey, angifuni umsizi bele kube ngikhuluma ngabethi mina ngingaze ngishela. Sekusahlangana nje siyi-team work. Bafethu angizame ngathi umama nangashela amantombazane. Awubeke isiqubu. Ngokuthi ungashela amantombazane uqonda ukuthini? Hayi, mina ngiwasheli amantombazane. Kodwa uthi ushela abafana? Hawu kahle kanye. Wena Ntunju osipho kusaba siqaphele la ngithembe inkosi. Kodwa asike sihambe ke soyahleka. Khona ngizofakaza. Kubaleka manje nazi intombi. Ha, laba bafana bashela ingane zangasekhaya. Ha, ngifike lapha ngiyosho iputhoko. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila. Ukuze igama lakho uthi uba? UMelody. Usisi ngathi uyafika nje la endaweni. Ya, khona ngiyafika. Angijwayele ukuza la. Hayi. Angifuni umzuzwana nje ukuthi ukhulume nawe kodwa uma kuthi-ke ujahile ngangifake inamba yakho la. Ngijahile. Eish, manje inkinga mina ngijahile, sengifake inamba. Unjani Thando? Hayi kwangibona ngisangakubona khona la. Khona dade ngifuna ukuyidlulisa la kuwena ungaphatheki kabi. Ngitshela usungakhululeka uthandana nalo mfana wakho. Kodwa kumele ukwazi ukuthi bengikuthanda nenhliziyo yami yonke wakhetha ukungijolela vele. Akukho bengingakwazi. Ngiyabonga ukungikhulula vele busungibangela isicefe. Awuhambe kahle Thando kodwa usazongikhumbula. Ngeke ngikukhumbule ngakhumbula wena kade hospital. Ngiyibonene ndoda, eyi kade yagcina uyaphila kodwa. Hayi sikhona mfowethu. Hayi mfowethu ungibona ngixakekile. Sana nje kudedela uthando, hayi cha ngiyasola isinqumo sami. Hayi khululeka mfowethu. Khona into engikuphathele yona vele nje bo. Uzikhipha manje phela ungasulokhu ngilandisa ngibona ngikhathazeka. Hayi vele lokho sesixoxe ngakho. Wakhumbula ngikutshela ukuthi khona lento engiyithathile komunye umfowethu lo oyinyanga ngale. Hayi bese nginikezile sengikuphathele mfowethu. Senale ndlela sesixoxe ngayo. Yikho lokho kumele ngimxhawule ngakho. Yikhona impela. Hayi. Ngiyabonga mfowethu kulo mfana mangimbonayo. Kumele ngithole indawo yokucasha ukuze nami ngizoceba lento. Ngini vele kumele ngimxhawule khona kusemanzi noma. Ngoba kusenjena nje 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 kodwa sambe Ngibona. Kwangcono ndoda kasangakubona. Yini usufunani ke manje ndoda? Hayi ndoda phela ngikuphathele indaba ezinhle ngamo ngiphamisele izwi mina. Hayi ukuthi wena ngisakuthembi kodwa awuzinazo ke mhlawumbe ezosijabulisa. Hayi ndoda ngitshela ukuthi hayi usungakhululeka mfana Thando na uzobonela. Ngiyahluleka manje. Uyabathanda abafana lo. Oh hayi ke usegcine kuhlula. Akangihluli mina ngihluleka. Uthanda abafana nje njengoba ubona nje uthanda wena. Hayi ungayisho ke leyo nto leyo. Uthanda mina ngedwa nje bese kuwena besenza. Hayi lutho udlala ngawe. Yabona wena uzogada la wena ozobe usubuya la kumina futhi ngakukhulu. Yabo uthando lokusiza nawe ukuthi umnyeke. Hayi ngeke ndoda usugejula yini ke manje hayi. Angeke yenzeke leyo nto leyo. Adlule lapho mfethu singaze sixabane futhi. Khululeka mfowethu uthando umthathe. Akulungile-ke uma ushona ndoda bamba ithambo-ke kwanami vele ungifica khona la engiya khona. Ukhululeke mfethu kodwa utshela uvithamini ngalokhu ngifuna manje. Hayi nanko-ke lo muthi lo kade ngiwufuna. Vele ngifuna iy'mpande zakhona. Sawubona baba. Yafana kanjani? Hayi kakhulu. Hayi wafika kabi ngiseduzile la. Asihlale la. Isitori sithini-ke namhlanje uze ngisebenza nje la? Into engiyifunayo la ukuthi ngikwazi ukuqina nje ngiyivikele zona bayafika nje. Mhlawumbe ngeke ngedwa ngikwazi nami ukuthi ngiyivikele. Uvikele? Yeah. Okay, hayi kona ngizozama noma ngeke ngazi ukuthi kuzophumelela yini. Kodwa kuzofanele uthole iswasho engizokwenzela sona. Uthole iswasho mhlawumbe bese ngikwenzela nentambo yabo ozoyigqoka khona uzovikeleka. Yeah. Sokuzama nje impela lokho khululeka. Yeah. Hayi ngizokufica-ke ngoba nami ngisebhizi la. Hamba-ke mfana. Yebo lapho la ngaqala ukuthatha ukusenza nje. Ithi indaba yakho le awuthatha amasaka lapho futhi la. Yebo baba ungalokhu ubuza ukuthi wenzeni ngoba uyazi kahle ukuthi wenzeni. Ufuna uze uchazele yithi Wambona usenesilima futhi lona. Wena uthatha lapho ushaya ngezwe sizona kangaka na wena ngikuthembe kanje azingaze ngabaphikisa nalapho. Kodwa mase ngihlanganise lento wena vele oshaya lezulu phika phela khona uzobona mfana. Lo mfana wena ushaya nje wena. Uthathe lo Vele uthi amgcane vele vitamin. Awusewuney'nsuku engamgcini. Ya yena impela ngisamanzi sengamsona ukuthi yini manje ngisasibhampela nje. Hayi lutho angithi manje ubhizi ngalezi iy'ndaba zesikole laphana. Oya ngiyabona impela. Nawe kodwa uyasithanda isikole. Awusikhonzile ngempela. Hawu anento sengibuza kahle vele iy'vele madoda. Masisonke nje ngithi ngiyakhuluma ngibhuse umtopic mara nginganginayo isidalo nje. Cha siyakunaka ukuthi nje nama-topic akho abuye engabe nje nomfutho lokho elandeleleka yabo. So ukuthi angifuni ukuthi i-friendship yethu iphele kabuhlungu. Hayi asinalwazi-ke lapho ukuthi izophela kabuhlungu kunoma kanjani. Yabona into le sengina ey'nsukwini ngabe mahlingisa indawonye ngiyanibona. Uma ngivusa i-topic ngivusa i-topic. Ah kusuke kuphoqa phela i-topic yakho mayibhora kumele kuvuke eshubile phela. Ngokusho mina ngiyabhora vele. Ah sazi-ke ke. Hayi kodwa ngimtshela impela. Yebo mina bese ngibuka into zami ngimtshela. Asazi-ke mase zikuvule uyazini futhi athi ngihambe hey. Ayihambi phela bayi. Soxabana impela khona manje. Iyazi ngathi ngavele ngiqale kwamanje ukubamba inkunzi. Hayi. Awukho nje engabamba ngakho la. Nantu ucingo. Ngizobizwa ngalo. Anizwile kodwa ukuthi kade igcine likhulumile iqiniso. Ya sizwile. Malvani sesingichaza kahle kodwa nimenzeni. Hawu kodwa akukho nje okuthele simenze kodwa kodwa ningakhulumela nje neqiniso. Oh, madoda nakho ngicishe ngikhohle. Yazi ngithe ngithi ngiyahambela ngigqofa ifoni yami. Lo mfana ubhekana vele ngibamba inkunzi madoda. Hawu, ubhekana sebamba inkunzi futhi manje. Hey madoda iya. Sebehlukene futhi no vitamin ayi. Man, ubambe wona inkunzi? Yeah. Uyasazi kodwa thina. Ubhekana sebamba inkunzi kusukela manini yini sebemenzeni manje ovitamin? Ukuphucela kahle thina umfana yena. Ifoni. Hayi ngikhathele kakhulu kodwa sithola ukati mfowethu hayi sesiyabona kusasa. Ngibona amandla amaphelele yakho ngeke ngikwazi ukushaya umuntu njengamanje. Hayi siyambona kusasa. Manje kuzoba njani-ke ngentombi yakho lade usathetha nayo? Hayi, relax hayi ngizoyibona vele ngiyala iduzane. Hawu, ngisho leyo ntombi ongitshela ngayo uba uMelody. Hayi angisho leyo. Manje umsizo ongichazi nje kahle. Between you and u-Andile, bacabanga kuyogcina ba? Angazi, wena uma ucabanga kuyogcina ba? Ngazi-ke nami ukuthi kuyogcina ba, yingakho ngibuza kuwena. Hayi, ayivale kanje manje le ndaba sambeni. Kodwa mhlawumbe kuyogcina wena nje. Kahle kahle kuyogcina ba. Namhlanje lamanqamu ngifuna ukumdlisa impela uThando ngikhathele uye. Hawu. Sengifuna enake mina ngedwa ngifaka kubheka mina ngedwa engijahe la. Ngingakutholi ukuphumula uyena. Hawu. Khathele phela namhlanje. Hey msizi mfowethu alizwe leli langa lelo ukuthi sikhiphe umkhovetsheni. Hey kwazi balaphi kosanele makunje. Hayi. Ayishe ngu-Andile ibo and uphethe amaships. Azilambe. Jita vese sivele simmise nje sicela ama-chips kade ngawagcina. Ashonekile inkabi yami. Hayi kuyaphileka mfowethu. Hayi sikhona. Awusahamba kahle kodwa. Asihamba kahle kade agcinani. Malini? Malini yo. Tena bangaliphuma nje nini? Yini ngani sengethaya izitha. Hayi, okay. Kuba kanje. Mfowethu usipha ama-chips azilambe kanjani? Abe ngakuthembi mntwana bekuthi uzosincikisha. Angincishani mina. No, no. Hayi bo madoda, yase ngikhohliwe lama chips khona la engiwayisa khona. Hayi ngeke madoda sobe nginibona ngizona hayi. Mnandi kanje. Yo phela nani phela lama chips hayibo. Amnandi la. Ya anje ubela lapho. Ngidlala abafana. Kodwa kusho lo muthi uyasebenza. Kumele uthando ngingabe ngisamyeka ka ngiyofuna omunye. Ngeke ngidlala abafana kanje. Ewashiya ke lo mfana man. Abakithi ngifuna umunye abambuzo bo. Sibambe simfaka abaningi kabi. Hayi. Wafaka vele umfana ama chips. Ngiyacama chips amnandi kanje. Nanoshukela. Hey madoda. Kahle la. Nasifaje madoda ngikhuluma naye ithini indaba yenu? Bese ngiqabule. Ayo, ayo. Andile. Ya kahle kuhamba kanjani? Ya kuhamba kahle. Ya hayi. Yazi ndoda la. Ayile ndikhona indaba nje ngangiphethe kahle mina. Yiphi leyo ndaba uringa nami ndoda ngilalela. Ewe ndoda yazi ngavela ngahlangana nje no Sanele nje kanzima kabi. Hawu wasuka lapho-ke bavele bangishaya-ke nje. Ha akusho ukuthi sebeyahlupha labafana laba. Yazi nami namhlanje nje ngingasho ukuthi manje lo sengibe nenkinga yazi. Kwenzakalani? Labafana bafike bangicela kahle ama-chips, bekungisizi noSipho. Hayi ngibanikeza ama-chips, manje bese ngikhohliwe ngiyodlisa ngawuthando ucabanga. Ya hayi. Hayi bathe uma beqeda kwadla ngabaphuca abangangijaha kanje. Uyashela. Bakujahile. Aha. Oh. Hayi bayinkinga labafana laba. Ay ay ay. Yabona ngibhadi lelo. Hayi cha nginesho kodwa ngicathi lo muthi bengiwufakile futhi uyasebenza makunje. Ya kuthi kuyacaca ukuthi kuzosebenza nje phela. Wena Andile mababa bezokwenzani labafana? We angazi into bebezongenzani kodwa lo muthi lo bekuwukuthi ke mangihleli noThando nje izizwe ngaphakathi. Kube khona esikwenzayo yabo. Oh ya ngiyabona. Ngoba manje besithi masinaye nje kungenzeki lutho. Mhlambe befuna kona angazi nami. Hayi sawusuyivala ayi. Ya kodwa mhlambe sebedinga ukwelashwa nje labafana laba. Yakho abazocabeka inkinga phela emphakathini. Hayi. Hayi ngeke. Manje vele wena sinixabene nabo labo. Hayi ngeke, manje basuke bangibamba ukuthi mina ngathi obaba kabashaye ngezulu manje. Ngoba beyixhaphazela. Ya hayi. Akhululeka-ke sizobabamba njengoba vele ngathi sebeyahlanya nasemakhanda indlela abenze ngayo. Ya hayi. Ya sekuzoba lula. Ya. Abafana kumele ngibatholele inyama yengulube yazi. Mama badla ama-chips aro. And bazongena enkingeni nasebantwini. Ngeke. Hey Andile mfethu. Sure, kuhambani? Hayi mfowethu, unombuzo engifuna ukubuza wona la. Awubuze, ubuza ngokumbuzo. Awudlisane ama-chips wafaka umuthi. Angithi nini nasuke futhi wena umuntu wabheka. Bavele wawahwitha nje ama-chips. Cha kufanele usiphuce nawe masinya. Anganiphuca ngithi ama-chips phela nami ngase ngikhohlwe ukuthi khona engikwenzile kuwona. Hayi ukhohlwa kanjani into ebaluleke kanje. Kodwa akhululeka ngizonelapha. Ngizonifunela. Hayi selaphekile. Hayi ngcono ke phela mase nilaphekile bengingazi. Okay. Kodwa senifunde isifundo akumele nithathe izinto zabantu ngaphandle kwemvumo. La majita ngiwatholi ngibhorekile nje. Anginantombi. Ngivele ngivele ngisho vele kade ngayigcina. Uyaphi manje uzongiphazamisa bona ngempela. Usadlala kamnandi kanje. Esikhulu. Njani? Ya, wenzani-ke la? Ngiyitshelele nje yabona nawe ngibhekile hlalele ngedwa. Kwanuka pho. Ini manje? Hayi, asiyeke. Hey, asengivelele inkinga la. Sekwenze njani manje? Kahle angeke engathi sengivelele. Sesivelele. Nobathathu. Hayi. Imina nomsizi. Udlale mfuna. Thula kuxoxa indaba wona. Udlala into yakho. Sahleli thina. Sihlalele kamnandi. Silambile. Savele sabona lo mfana lo. Wandile. Ya, lo mfana andile. Sambona sambona ethatha ama-chips. Anti lama-chips wafake umuthi ufuna uyodlisa ngawo Thando. Thina sazi. Safike samcela. Asimcela, asamlinde nokuthi ephendule ukuthi uyasinikeza noma akasinikezi yini. Sabuye samhwitha. Noma simhwitha sawadla. Hayi. Wasiphuca, wasiphuca sisadle kudala. Singakaqedi kodwa, sisadle nje kancane. Ayisehamba lo mfana. Hey, kwanento egijima la ngaphakathi. Hayibo. Kwathi asiqabula umuntu. Hayibo. Mfethu ungitshelile ukuthi usibhale indaba engixoxela ngayo. Ya yasukela kimi ngempela le ndaba le. Uthi phela mpela basebeqalekile basiqalele ukuqabula. Angangabaleka kanje. Ngitshela ngibheke entabeni lapha ngikhuphuka ngithi. Ha. Eh ngiyakutshela ngikhuphuka ngomhosho ngithi. Sengibaleka nganganothi ngiyacabanga. Bakuficani pho? Abazange bengifice. Ena ngithola usho impela amashimsayizi asebenza phela laba kuphathi kwabo. La asebenza ngempela. Ngicabanga ngiyofuna nomunye umuthi ngoba lo awusuphelele kiwo ama-chips. Eh, kodwa eyi ngcono ngoba sebeyakwazi nokukhuluma nathi abasajahli. Ya vese sizobe ubhizi khonza ngiphelezela ngiyofuna lo muthi. Hayi ngakuphelezela. Ah okay, asiqhubeke nendlela. Eyasambi. Yela ngalashisi. Hayi saphumele ngempela namhlanje. Eyi madoda aningiyeke nazi ukuthi kwamanje senganingabaza mina ngisanithembisisi kahle kahle ngalesi ngesenasenze emavikini eyadlula. Hayi kahle musukuphapha wena sesiphinde phela. Hayi, siyahamba sesiyi-right. Cha futhi sesingichazela sesingichazela vele. Nani nani eyithini indaba yini vele? Lo mfana lo u-Andile wasanda ama-chips akhe. Anto lawo ma-chips odlisa ngawo Thando. Oh bafethu ingakho nje leza zenzo zenu ezimbi ngenxa yawo lo muthi lo. Ya mfethu. Ngani-understand kodwa nangicika yazi njengalo cagilo odlula la. Yona ndoda ubiza uba ucathulo sesengishukazana nje ndoda. Pho uzokwenzani? Yeah. Bothi uzokwenzani? Ngiqala kuwena nje lokho manje. Mana, oh uyingane lothe ucadolo uyinizwa kumina. Ingane le Usaphi? ngizowenza. Ngibuza ngoba wena phela uphendule kuqala. Umuntu uzokwenzani wena? Manje samsawula umuntu sibathathu. Anani bafowethu phela lo muntu uvele eChina lo. Uvele eChina? Ya. Ukuthi ngivela lapha kuchaza lutho ngifuna ukuthi ngizongenzani ngoba nibathi. Ngeke lutho besibuza nje thina phela ngoba sibonga. Ungadlula fast. Ungadlula qhubeka nendlela yakho. Ngingajelani bafana ngazonibamba ngoba nabo ninakhona zakhulu. Hayi kodwa sisazokubamba. Hayi. Qhubeka nendlela yethu. Kumele sihambe siyojikela ikarati. Ngesigantsonsa awusho-ke manje ufike nini vele ngicela. Vectang ndoda. Kwemvectang nje indlela ebeyinde. Ngiyasho phela wena awuyena lo mjito ojwayele ukufika ngala. Ha, ngisanda kufika nje lokho ukuthi ngibuye ngifike ngibuye ngihambe la ngithanda ukuhlala kakhulu la emakhaya. Ehhe. Ukuthi nginabafana ngisuke ngahlangana nabo-ke la ngenzansi bangigcwela kabi ngibiza ucadona. Hayi yoba maye labo bafana. Bebebathathu omunye ubegqoke isigqoko, bebegqoke isigqoko, bebegqoke igqoke blue, engathi i-blue nje. Cishe ifanele ijezi ogqokile lena. Ngisukuthi omunye ubegqoke ibhulukwe ngathi lesikole eligrey nje, ubole libhola ibhola omunye. Yilo mfana lo ngihlale naye. Ukuthi manje usuka ngibeka ngento engingayifuni manje gcina senginyanya ke nami ke. Hayi awucabanga ucadola njengocadola. Hawu into ebheda kanje. Abakujwayele. Manje uthini kuplan ukuthi udile nabo? Sizile ukuthi ufuna ukusijikela sikubonile futhi edobha lomfana Andy. Uma ngafuni senze into engasile kuyena, kumele senze into eyodwa. Ngitshele Leyo msisi. nto usuhambe balalela. Uzwe yonke indaba esho usitshela ukuthi kuhamba kanjalo. Wangakwenza lokho namhlanje. Ngazi basungula. Angithi ngiya I hope we understand ukuthi sikhuluma ngoba. Sikhuluma ngoba ngo Andy. Noba. Hamba, uzocabanga endleleni. Sambe ngapha. Hambo, ngizokutshela kusasa sho. Okay. Sengihambe ngiyobona uThandoyi-ke manje. Kade ngigcina. Unjani? Ngiyaphila. Ulami njengamanje? Ngisemgaqweni. Okay, sacela ukubona. Okay. Emva kwesikhathi eside ngakubona ukuthi ungifonele namhlanje. Cha bengikufonela ukuthi ifoni yakho ayingeni, angazi noma ibinenkinga. Hhayi ibingena inkinga. Yini wamuncu nje namhlanje? Ubuye wangithesta. Ngicabanga angikaze ngikutheste, uyabonakala. Hhayi angikho muncu. Ngoba uma uzokwenza njena, cha ngcono mina ngizobuye ngikubone. Wanamhlanje nje ngathi awunayo indaba yami. Wena mfana unesidino, wazi ungisuse la kade ngikhona uthi angizilela ungizisele ubala. Ntoba uzothi asikhulume. Ya, kuza kahle-ke makunje. Hayi, ngizomele ngiyotshela umsizi. Angihambe. Ngisacasukile ngizwa nje le. Ukuthi manje sesihambe sijaha abafana. Ngeke, umfana kumele etholakale. Abarabula mfana kumele etholakale impela. La cishe la ngimunca ngimuncela ubala nje ngenxa lomusa lomfana. Kumele etholakale impela. Yakhona simshaye madoda. Ya, sihambeni khona namhlanje futhi soze sikhohlwe. Sihambeni madoda. Siyazama umfana futhi. Abafana la ngizobhola. Nkosi kuhamba kanjani? Hayi sikhona. Ngiyaphileka nalanga kuthini? Ya, awezeshela umfowethu. Uyaphila. Manje into wezani? Yebafethu, lezi zinsuku sike nje lokhu sifana namantombazane vele izinto ngeke zisisize. Yabona lezi zinsuku asidile no-action, sifuna u-action. Qhuma action. Angishoni noma action okanjani mhlawumbe? Ya, azweshani baba kade. Awusho ngomfowethu. Umthathe somqala ngapha. Hayi izodaleka iplan bafethu. Sohlanganisa nje mase siqala ngoku. Mesithumbu kade masisa. Babakhe ngiyazi kanjani uzomfuna masisa mshaya. Uzosiqhuba siphathele nabo Yabo futhi. Ya. Ya ya. Ngizonitshela-ke bafowethu ukwenzakalile la. Awu cha cha. Lapha u-Angelo noThando. Oh, awuchazi nto. Yabo lapha ziyakhala impela bayaxabana lapha. Ngathi phela sebeyahlukana. Nakho-ke lokhu Sibambe ngakho-ke manje. Ubambe ngakho ngempela Hayi manje. kulungile siqubuqu. Naliko madoda indaba ubudisi. Sangangela lutho manje kuboba kade kuthiwa Sincingi lutho manje. ulanda la ulanda Yabona. khona umfowethu. Ngoba njengoba nilandise ngosini. Ngani? Konje ukuthini manje ngolokho? Njengoba bakade ekhuluma nefoni. Akhuluma le ndaba esashaya ngayo ukade. Indaba isashaya ukade. Ya le ndaba akhumbula lo suku esashaya ukade. Ngiyakhumbula Oh, siqubuqu. ngiyakhumbula. Sengozini njengoba nila. Konje ukuthini ngalokho? Baba kade ekhuluma nefoni ethi sashaya ukade. Hayi bo phela simshaya samqukula. Samqukula kodwa simshaya nje. Kodwa mina ngizwe lokho bafowethu. Abo angihambe ngingaziwe sengozini bafowethu. Hayi okay. Siqubuqu kodwa uthemba kanti ushaya kanjani sodwa? Bafuna phela mina angikafundi nje amaye bafowethu ukufa. Babhayini Ah, bafowethu. masiqubuqu bafethu. Siqubuqu kodwa uthemba ke. Ulimele nje amashusizi bafowethu. Awuya lokhu ukukhuluma ndoda uyabona vele sekwenzekile nje. Lokho sisazosiza. Yazi ngizila nje ngizositaka sisimlethe shaka lenyoka. Kweshaka lenyoka masithola isangoma nje kuzima ngesizwe. Ya uqinisile ngempela lapho. Sinezi imithini nje qhulu sambe soshaya lenyanga le. Lenyanga mthakathi. Hayi. Phela umthakathi lo kuseyona inyanga. Asike isidingo sakho sothatha nje lo wathatha khona lo muthi wanginika wona. Ya mina ngimbizi lo mfana ngoba umfanyana nje so yabona nje ezakala simncenge ukuthi cela esisize lolu hambe sicabanga ukulithatha. Sesingathembela kuye. Sothembela u-Andy nje simshayelize noma ifika no-vitamin ke. Manje njengoba nisho ukuthi ngihambe nami ngingazi ngithi ngisenkingeni ngoba nabona nani angikwazi nokuhamba nje. Sizobonana. Awukho femsizi. Umsisi sebasibaleka manje. Ningafika ngokudlala neshona. Asifuna inyanga yethu nathi. Khona khona la uzosilimaza masigasi somushaya sinje singenawo nomuthi. Impela. Umuntu phela ngaze shaya stroke. Yazi lana sengibe nenkinga kanjani? Ingani manje? Izolo kade ngiyihlalele nje kwavele kwafika umsizi noSipho noSanele. Bavele bangishaya ngey'nswazi cabanga. Okushawa wenzeni? Bengishayela ama-chips engabadlisa wona. Abadlisa ama-chips kade? Nakithi phela basuke bawacela angangavumi bawathatha masishane. Sengikhohliwe bawayo. Manje ufuna sibenze njani? Cha bengingathanda ukuthi siyobe siyiphindiselele kubo noma vele nawe bake bakuhlukumeza kade usafika. Yilabo bafana anti? Ehhe yibona. Inkinga singahamba. Sihambe namhlanje manje? Ngicana manje singahamba ngoba phela lento abayenzeki imizwa angiyithandanga. Sibangene. Hayi lokho. Uyakhumbula lokho ngibuza ucethu? Eh? Uyakhumbula uShabani ne?